lethi babo basho kunye so abafowethu indlela ababephila ngayo kodwa kwamanje ake sibe nimbumba sibe ndawonye basilekelele ukuthi silisane nalento ngoba angeke sibaphuce iqathe emlonyeni noma ngeke sibakhulume kabi ngokuthi bebekade beyiphilisa even uhulumeni wethu unabo ubugebengu awumashuma umuntu osebenza phansi kwahulumeni ngisikenza kanjani sangabi nabo ngoba usebile nabo wadla wanele sesicela ukuthi asilekelele silisane nalempi bahambe siyosala sibone ukuthi senze njani sisodwa. Wakithi ngeke singakhulumi ngendaba eseyirezwe kakhulu ye-protection fee ukuthi abanye babo abahambi nje ingoba khona abasemva kwabo. Mina bavongisha into elula i-protection fee kusuka ama-security companies athize uhulumeni akanikeza abafowethu imisebenzi laba bama-security akabanikeza imisebenzi ngoba ikhona bagade ama-site ahulumeni bagade zonke izinto zikahulumeni ukuze ngala kule misebenzi esiyenzayo sizovuleleka nabo bezosilekelela basilwise ngoba into benze lokhu ingoba imisebenzi ayikho inkampani ikhona kodwa imisebenzi ayikho so thina uhulumeni wethu okwamanje akanamsebenzi walutho kuthina akasizi ngalutho ngeke ngakubuza ukuthi mawucabanga abelungu bahola malini izalukwazi namakhehle ngibuze wena imali efana hayi ungafa hayi ngeke futhi zifane angikho-ke lapho wakithi kodwa siyacela uhulumeni anikeze abafowethu nodadewethu abana-security companies imisebenzi eyanele anikeze amaphoyisa amasosha onesi odokotela othisha nabanye ngababalanga imali eyanele ukuze singese sibe nayo le nkinga lesibhekene nayo ngoba emaklinikhi sibhekene nale nkinga ey'koleni sibhekene nale nkinga even ama-police station sibhekene nale nkinga uhulumeni akanika abantu imali ngoba vele imali ikhona and akayenzi lutho 600 million uphelele wakithi asikhulume kakhulu ngomsebenzi owenzayo ngale eSpringfield la sowuqashe khona inqwaba yabantu yini kakhulu othe mawuyibheka yayi-loophole le eyenza ukuthi sifike kubantu abangaka abaqashwe ngokungemthetho nabantu ukuthi kwasabona banamaphepha imake inqwaba enye into abantu yakuthiwe baningi akuyona inqwaba kuyakufundisa isizulu inqwaba enye into yes abantu abaningi laba abaqashe eSpringfield mina la ngibona khona uhulumeni lekha khona ekuma-border gate no-home affairs so kahle kahle thina sidayiseke ndawo zonke ingakho ngiyeke ngithi mina njalo uhulumeni sitshela ukuthi lezwe lobani ngoba kubuke ngathi akulona lethu ukube lethu ngabe kade asukuma uhulumeni make kwalimali ikorekore lilodwa noma lalathinteka noma laphazamiseka kuyasukuma kodwa uma ngabe kuphazamiseka thina akanandaba kumanje angingazi lutho ngey'ngane ezadla ama-chips zafa angikaze ngizwe lutho kodwa uma ngathiwa ikwerekwere lidla ama-chips lafa ngabe kade lonto yakhulunywa wakithi asikhulume nge-Harding sesizovala nje e-Harding impela sagcina isimo kungathi kunokungaboni ngasolinye wena ufisa ukuthi bahambe kodwa kwangathi kune-team yona eresista lwagcina lisolveka lolo daba lwasolveka kodwa-ke noma kwabukeka kwenye into kanti enye into yabona bafuma ngabanikhula sikhula ngendlela eyodwa ngendlela efanayo ebese siyahlukana njengamagatsha esihlahla so kufanele sibuyele phambili futhi sizohlangana so abafowethu base-Harding bona balibonanga iphutha entweni abayenza nami futhi iphutha entweni abayenza ngilibonanga indaba ngingaliboni ingoba bathi bona abazange batshelwe before kube khona imashi kodwa imashi sayiposta yonke indawo okushuthi akufikanga-ke kubona uma kungafikanga ngoba ba-abantu abagade i-Harding nabavikela i-Harding kwaba kuhle ukuthi bakhombise into enjeyana okulivikeleni so esesicela-ke kubafowethu sicela ukuthi i-Harding akube clean kungabikho kwerekwere ebese kuba khona imisebenzi phela efunakalayo manje wakithi siyabonga siyabonga.